Imizwa isize yabona. Ekujuleni kwenhliziyo imizwa isize yabona. Ibuna nje ayiwuhambisanga umlayezo kuyosusa inkumbulo ngikhumbuzeni ze ngingaphinde ngimcabange nokumcabanga. Ngiyavuma ke uthando luyisipho esingandele bani, isibani esikhanya kangcono manibambisene okombani lufika kanye ashayi kabili endaweni eyodwa. Ngakho ke namhlanje nginilethele umlayezo. Inhliziyo ayivumele imizwa ukuthi imuke intendele iwe enkundleni. Pho ngingubani ke mina ozophikisa inhliziyo uma isithi sikhathele ukuthanda? Ngoba ngike ngathanda kodwa manje isindwa ngamanga okuvela kulo owangithembisa ukungithanda kuze kube sekugcineni kwempilo. Ngizamile-ke, ngibonile, kodwa kwanhlanga zimuka nomoya, bangihleka-ke beloya. Bengibona le ndaba ngiyihlafuna kabuhlungu, bathi cha, iwe ngoboya. Ngakho-ke asophinde ngivumele le nhliziyo yami iphinde iyozeneka komunye futhi ongenanhloso yokungithanda ngokwanele ngendlela efanele. Asophinde ngivumele le nhliziyo yami iyozeneka komunye ongenanhloso yokungithanda ngokwanele ngendlela efanele. Kanti kungani thina sihlula ukukhombisa uthando kulaba abasithanda ngokweqiniso, siye lapho uthando luncengwa khona? Baqinisile impela mabethi amathanga ahlanzela abangenamabhodwe, ngoba ukube banawo amabhodwe ngabe sincinda esijiyile isijingi kulabo bheseni bezinhliziyo ezinganeliseki. Okubuhlungu ukuthi-ke kunzima ukususa inhliziyo lapho ibisijwayele khona. Ingakho uma bekhohlisana bathi amanzi ayama lapha akama khona ngaphambilini, bekhohlwa zikhona izikhukhula okungapheli kuyahlola. Nami ngikhuzwe imizwa yami isisho ukufohla kweyami inhliziyo, yase yopha kakhulu inhliziyo yophela ngaphakathi. Amehlo okanye amaqaphelo ami asafunga ngomkhemezelo, efakazela ngamaconsi ambala, efakazela ubuhlungu bokushiya lapho inhliziyo ekade isikhonze khona. Cha, yena ngiyamthanda, kodwa manje ngiyamdedela ahambe, yize ngiyizwa imizwa yami ukuthi iyahlaba inogagane hleze ngale ngane, kodwa ke ngiyamvumela akahambe, ngoba kubuhlungu ukuthanda umuntu ongazithandi kwayena, ugcine ulahlekela ubuwena kulowo mgqiqo. Ngakho-ke kulokhu imbuzi ilele phe kwezinyane, ucuka lilingane emqaleni. Ekujuleni kwenhliziyo imizwa isize yabo, sasho sakhala isalukazi sasempophomeni, saphamisa isandla somnxeba, sathi mzukulu, indlela nezifundo zayo ifunda kuye unondlela. Ngakho-ke nawe awukwazi ukuqhuzula itshe elilodwa kabili. MntakaDlamini, usiba lukhulu kakhulu. Ngakho-ke okusukela namhlanje thabatha nali ipensela lomsizi naleli phepha elimhlophe, uchithe izinyembezi zakho kuleli phepha elimhlophe. Oyokwazi ukufunda izinyembezi zakho uyofunda emaphutheni akho. Bakithi, ngizwa umoya walenkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo, kanti nepensela ebengibhala ngalo lapha ngelomsizi, libe selibika usizi, ngabe sengehlela ngezansi. Yibo wakho nali ikheli ngezansi. Ithi imbongi yosizi.